Mashelela TV. Iningile libalaleli bemashelela TV ngibingile intokazi yami Thiyani Dlamanzi iphuzuma mazinga umfuluma bonabula amathando encane kube indala zamhlelo. So ngibingile ubuhle besintu. Into ngihamba nesihambeli sethu uPholo, abanye bathi Pholo. Kodwa ngihamba noPholo umfoka amakhoba bathi unkanyiso kodwa ngelomtsizwa sithi Pholo. Ngiyabona nje nengoma zakho singathi besothi double disc ukuba beziningi kodwa manje ke zimbili futhi sisibona isimo somhlaba esenzekalayo lokhu bhane lolwenzakalayo kodwa ke ngikubona ngengoma eziwu2 yini osiphathele bona ngoba ufika ngaphela ugalelekile insizwa. Hayi singakusho nje ngithanda ukubingelela umuntu njengamanje ukuba uhlele emashelela TV forum lokhulumayo bafethu so wabumuntu sibamfishane nje engakusho nje shooting ngasho ngoDisemba indlela okuyiyona and futhi lindi umhlaba wonke so ngizocela futhi wonke umuntu aqhubeke nokuyilinda kanjalo ngoba akusenze kungaki needed la ngizomemezela nje ensukwini ukuthi sekunjalo ngizosebenza ngokuyikhandla kuyona yonke into enedingayo ngizayithola ingoma zomsizwa ngizayithola ingoma zakhona ngizayithola ayikho into engekho umuntu nomuntu ohlephula lathanda khona njengomkhomba. Okay, siyakuzwa ukuthi ingoma zomsizwa ngi-underline lapho ngathatha ezokunsizwa phela masiyinsizwa saconana siyadlala sagadla yabo nje mina yabo eyokunsizwa ngathi ngeke ngayizwe yakho le ethi ula ngoma yabo bathina bangasekho yabo lapho ushayile yabo nje awukhuluma wena ukuthi kuze kwathini wakhetha isikhathi leso ukuthi khipha phela uzikhiphe zoyi2 lezi ingoma ngoba ayikho edlulenye especially lethi khuluma ngoma akakhuluma umngoma akakhuluma. Hayi leyo ngoma leyo eyomsizwa ihawu impela futhi okufuthi benzaqala ngizaqola stepis ngokuthi 1 sabe sesibili futhi stepis ngokuthi 2 futhi ahle kuyanyukela ngehle nyabe nezo balalela emakhaya ufundile uPholo ufunda esikoleni sangakubo shino ngathi ngifunda esikoleni sangakithi umgebisa primary school amabanga aphansi wazoya ngaphuma khona ngifunda high school eGala High School la ngifike ngafunda khona ngaze ngaqeda khona matriculation wami Bamakhoba osinabele ngokuthi uPholo ubani ebinsizweni bakhe ekukhuleni kwakhe ukuthi ubukele obani waze wafika la ufike khona. Okay ekukhuleni kwami ngule vele ngoba sengichaza ukuthi ngumfana vele ophansi kodwa ke angikho phansi phakathi ngensizwa ngoba phela kufuneka umfana segcine segcogcoma ekhaya ngiyabukela ngumfana ngikhule ngibukela namanje futhi ngisabukela ngiyangena phakathi kwensizwa asike kodwa mhlambe esangakithi ngathi ayingazi zimbala mhlawumbe ngoba insizwa ngikhonzile akukho la ngayikhona singabala makonyane nombakela phezulu yaya komgwenya ubuye ngizaphansi oshayile akukho la ngayikhona nje makhamini ngakithi ngibala indawo zangakithi zonke la ngifika eziphi insizwa obogudla nazo because phela wongagudli wedwa ngendima ungabala insizwa okhule nazo obogudla nazo ekukhuleni kwakho. Ziningi kakhulu insizwa engikhule nazo ngizobala ngiqala kusuka ekhaya ibandla lonke la ngakithi noma ngibala ngamagama ngiqeda kwaningi kakhulu kodwa ithi vele siyimpi sisodwa so kuhamba ke philini nensizwa ngoba ukuhamba phela nensizwa ukuhamba kwazozongiphosa eThekwini ziningi futhi insizwa ngiphile ngaseThekwini sifika lana umfoka mgenge bakhona lephansi komgwenya ile nabo kakhulu namanje futhi saphila nabo ngoba mina phela nensizwa ngoba ngishinde ezinsizwa
kwaze ukuhamba isikhathi kwathe mase kushaya isikhathi sokuthi kufanele segoli sesinyuka size egoli sengene kulezi zomculo wamaskandi. Kuthe masihambe isikhathi ngase ngangenelela umaskandi makufika la eThekwini. Ngoba umaskandi nabo kuyinto vele ngiyithanda kusula kudala ngisekhaya ngoba ngidlalela umuzi ngidlala uqhubeni. Insizwa engizizwa nami emahlombe ami ukuthi amadlala le ngigodla ngomfana ngiyoqamela emaqheleni. Uyasizwa umdlalo buzizwa ukuthi hayi uyayiyo le nto umdlalo izengoma lezi ngomqhubeni nomuzi. So kwahamba makufika la eThekwini ngase ngijona insizwa. Hlangana insizwa womngoma. Umfundisi omshovo na umthandeni. Kuhamba isikhathi sihlangana nomgenge. Insizwa yangakithi khona ngapha komngwenya esholo. Ngobalwana saphila futhi isikhathi eside la insizwa sasebenza kwase kwaba ukuthi siyanywa siyegolile. Abanye basala la ngaphethe ngoba nje amadolo safika futhi naseGoli saqhubeka lapho isidala khona futhi okuzibambile nje. Upholo lo waziwayo ongashintshi onganamamodi. Lokhu ngabanjalo nje kuze kube manje uhamba isikhathi waze wafinyelela ukuthi ayisekufanele kushuthi ugana magana ngo-2018 nangana khula ke kwempilo usungene emdodini. Ngene emdodini ngo-2018. Sisahleli noPholo umfo kaMakhoba la kubuhle besintu. Mfo kaMakhoba osinabise njengamanje ngoba siyazi unecwece likhona kodwa eziphi iy'nhlelo ophezu kwazo kwezomculo? Okay. Inhlelo engiphezu njengamanje ezokuthi kufanele ngikhiphe i-full album kodwa okwamanje kusekhona le EP engizoyikhipha. Ingoma eziwu-2 ethi kaNgqoba Band na ama-10. Okuyiyona engibona ukuthi sahamba kahle abantu basayithokozela. Ugadla ngiyabona la ukuthi woGqoba Babheki. Ngicela uzwise abalaleli emakhaya ngoba uyagqoba impela uyagadla. Awushaye wengoma athi nawe wasekho khuluma ngoma. Awushaye athi nawe wasekho khuluma ngoma. Awushaye Kanya moshiki no shova iyaluzi yawe mashono mpima kanya moshiki no shova iyaluzi yawe. Ukuphe singakulindela mfo kaMakhoba mawungasithi nje ihalamuzi usike welijikayo ngwasesizobala. Engakulindela nje cishe ungangizwa mhlawumbe ngisho kanje na wempe moya yazi inkomo yomqoyiso inkomo yomqoyi ngaze ngayinkomo yodwendwe hala abanye bathi hayla abanye bathi hayivuke. Basobha kubheka ekhaya basobha nsizwa uyayizi Gqoba Babheki. Sesivala mfo kaMakhoba eliphi elakho lokuvala utholakala kuphi futhi mase siyikhiphile inombolo yakho yocingo abantu bafonele ngasikhatsini ngoba phela siyayibona iyabenyezela. Abantu zintombi sethathiwe lo muntu ungafoni ngokuthi ngenhloso zakho ufone uyazi into oyifunayo. uPholo ingoma zakhe zitholakala kweziphi inkundla zokuxhumana kweziphi indawo la singazithola khona lamacwecwe lawa amabili aphumile. Sicela ukwazi asinabele sesivala intokazi yamthiyane seyiphuma awukugoqa mfo kaMakhoba. Okay, sengivala nje uPholo uyatholakala kwezokuxhumana lapha kuma-social network, Facebook page lapha nayithi Pholo Makhoba. Ungangena ungilandele khona futhi ufuze ulike lapho uzodibana nami khona lapho. Ipage lami abantu bengalichecka lisena 4,000 followers. Sikhoze selisha ngisalulenza elidala kusasebenzi bangabisanaka leli dala because lahekheka. Futhi sengibala ngithanda ukubonga kubo bonke abantu abathanda
engikwenzayo banginika amandla bangikhuthaza bangipha ugqozi nalokho nami ngiyangithembisa sizoqhubeka nenzele okuhle kakhulu maduzane nje. Ngicela ukubonga. Okay, yiphi inombolo yocingo otholakala kuyona umhlelo omcimbi ekhaya ufuna ukuqasha umuntu ofisa ukukhuluma nawe WhatsApp mhlamba comment mhlambe abuze ukunye ngomculo wakho noba ofuna ifeature phela ubizile la ugadlile insizwa wahlaba wagiya wenza konke Okay, inamba ngitholakala kuyona ilula nje ithi 079 167 4379 079 167 4379. Siyabonga abalaleli. Sesiphetha-ke mbukeli weMashelela TV na Fokamakhoba Pholo sekuvala ngiphinde ngithi Pholo abantu bazoyithola kanjani le interview obatshele emakhaya ukuthi itholakala kanjani. Okay, Pholo ningamsesha lapha na subscribe lapha Mashelela TV or umusesha nje uthi Pholo uzobe automatically sekuvela lapho uzobona ukuthi uqhubekelana noPholo kuhambani ngaye konke kubalekile uzothola lapho Mashelela TV bese uyayishare ushelele nabanye bekwazi ukubona ukuthi uqhubekelana. Sibonge mbukeli ekhaya beyohleli nentokazi yamthiyana idla amanzi ingahambi yodwa ihamba noPholo Fokamakhoba ungakhohlwa ukuthi subscribe ku YouTube Mashelela TV.